Usebenzisa lokhu for ukubopha iphinifa yikho lokhu ku-4, ku-2 okude, ku-2 okufishane. Sengikuthungile yabo, ngikuthungile la. Mase ngiyaku-ayina, ngiyaku-ayina nayi ibhekhi uzomaka-ke la idatha lakho mase uyalithunga-ke kwi-front ne-back, iyo-ke ibhekhi le. Nayi-ke i-front nayo uzomaka ukuthi idatha likephi mase uyalithunga nakho kwi-front uzothunga, yabo. Mase uyahlanganisa lapha kwi-shoulder. Ya uzohlanganisa mase ufaka phela lezi ntambo ozobopha ngayo iphinifa la. Lezi eziwu-2 ezinde uzoy'faka kwi-center front, phambili kwephinifa. Lezi ey'ncane uzoy'faka emasayidini, yabo. Bese ngiqedile ukuthunga ama-darts la. Njengoba ngishilo ukuthi kufanele ni-ayine, nangibona nami ngiya-ayina. Ngihlanganise lapha kwi-shoulder, angithi uyalibona uma ungali-ayini. Mase uli-ayinile liba kahle kanjani idatha sesabonakala la lithungeke khona. Angithi uyabona, sengi-ayinile. Ya sengi-ayinile-ke manje sengifuna ukufaka imikhono yephinifa. Angithi uyabona, nayi umkhono wami lo ngiwugoqe kabili lapha ngizothunga. Ngizophetha lapha yomibili imikhono. Nayi le i-ruffle yakhona. Ungayenza ibe yinde, yami ngiyenze yaba emfishane kakhulu. Uzoyithatha laphana yabo, uyenze ama-pleats amancane noma uma uthanda ungayigedirisha. Angithi uyabo, ngiyiphinile kwi-sleeve ngayenza ama-pleats emfishane kakhulu kodwa le ruffle yami le ngathi ungasika ende khona kuzoba kuhle kakhulu. Angithi uyabo sengiyithungile kade sengiqedile ukuyiphina ngiyithungile. Sengizoyifaka laphayana, lapha engiyifake khona kwi-armhole. Angithi uyabo, la kuvuleke khona ngizoyiphina mase ngiyawuthungela-ke umkhono la kwiphinifa yomibili. Angithi uyabo sengiyithungile, ngiyithungile imikhono kwiphinifa, ngiyithungile yomibili. Manje sengizothunga ama-side seams, ama-side seams la amacala asesayidini. Sengithungile-ke ama-side seams, yabo. Ama-side seams ngithungile ngafaka nalezi ntambo esizobopha ngazo iphinifa. Angithi uyayibona ingaphakathi le emfishane, lezi ezinde zingaphambili. Niyabona, yazi wena iphinifa liyini ney'ntambo ey'njani. Nayi ukhola lo, ukhola ya ukhola lo ophisi abawu-2, ukhola wami lo. Ya ophisi abawu-2, yabo, 11 centimeters. Ungawenza ube mfishane noma ube mncane kunalo wami, noma ube mude nawe uzobona, nawe uzoyenza ama-measurement owathandayo. Lo othanda wena. Angithi uyabo, ngidwebile lapha into engathi ikhefu la. Uma uthanda ungadweba esinye isitayela esingathi siyisikwele lapha la kuyikhefu ngakhona. Ya. Angithi uyabo, ophisi abawu-2 indwangu ibincane ngibahlanganisile. Mase uyabo uzothunga lapha, uthunge. Sengithungile-ke ngibe ngimaka la phakathi nendawo lokhola. Angithi uyabo, phakathi nendawo lokhola kuthungile la bengithe ngizothunga khona mase ngiya-ayina. Nawu la umqala wephinifa lethu
uzomaka iphakathi nendawo nakhona enze yabo siyakancane nje laphana mase uyaqondanisa phakathi nendawo lokhola nale top yephinifa. Enze yabo mase uzokuphina-ke kanje njengoba mase uqedela nge-bias tip. Mina ngikujwayele ukuqedela nge-bias tip. Zikhona ezinye iy'ndlela zokuthi angithi uyawubona ukhola wami sengiwuthungile usubani? Usu-9 inches, 9 centimeters, 9 centimeters sengiwuthungile manje angithi uyabo ngiwufaka phakathi nendawo. Angithi uyabo ubude bawo lapha u-61, ngithi 63 centimeters, 63 centimeters ubude bawo umkhono. Ngithi uyabona ngoba ngisho ukuthi ngizokuqedela nge-bias tip. Ngathi unga-ayina khona uzoqedela la yabo. Ngizo-trim-a laphana ngisike le ndwangu extra lapha. Ngithi uyabo kwi-centre front ungayi-trim-a nje umqala wonke uma uthanda uma kuwukuthi iningi kakhulu. Ngithi uyabo uthatha u-ayine kanje mase uya-top stitch-a-ke. Top stitch-a angithi uyabo sengi-top stitch-ile-ke ngithi uyabo bese ngiya-ayina sewuqedile njalo ngikhola wakho. Uyabo iphinifa ingaphezulu lephinifa seliphelile sesiyoyenza isiketi manje. Angithi uyabo naso-ke isiphika lesi niyasibona sihle manje sesizosithunga isiketi. Isiketi sethu sinophisi abawu-3 namaphakethe. Amaphisi akhona awu-4 amaphaketheni sesiyoyenza sona-ke. Ngithi uyabo ungalithatha-ke la u-ayine khona kuzoba right. Izoba yinhle i-top yephinifa yakho uyithathe uyi-ayina kahle. Uyi-ayine ya. So manje ngithe siyoyenza isiketi. Yiso-ke isiketi lesi iphisi wangemuva siseke on-fold. Uma ufuna ukufaka amaphakethe uyabo lapha phezulu uzoyehla ngo-5 uyehle ngo-5 umase uyaphina ilokhuzi iphakethe. Uphisi wephakethe kubo bonke ophisi besiketi lapha phezulu. Yehla ngo-5 centimeter mase uyathunga. Ngizothunga-ke ngihlanganise konke isiketi namaphakethe. Angithi uyabo sengithungile amaphakethe. Yiso isiketi lesi ngisi-overlock-ile la kwi-centre front nasezansi ngasi-overlock. Hhayi sengizohlanganisa-ke laphaya kwi-waist phela kwi-top nesiketi mase ngiyaqeda-ke yilo iphinifa leli. Sengihlanganisile njengoba bengishilo i-waist ngiqedile-ke. Nawe ungayenza i-design oyithandayo-ke yimi-ke lo ngigqokile lana. Ngithe ubani lona u-medium mina ngigqoke u-large yingakho uyabo lapha amabele ayavela kodwa bothi nawe uzoyenza usayizi wakho phela ungayenzi nje kabi. Mina ngigqoke usayizi large uma kuwukuthi ngithunga labo sayizi bamaphinifa. Ya ngiyabonga.